abanikazi bale tender they want it back. I-Metropolitan le. Yes. Uthi wena i-Metropolitan le tender ilithole kayi-3. Ngoba even now bayithumele kubo futhi as we speak. Ibuyele back kubo. Yes. I-owner ubani le Metropolitan? Ngisaba nokukhuluma igama. Mfethu. Uh-uh. Ngeke wenze next useCimex, usecimex bro ngiyakutshela kugeneki la. Nama ngikhona ugena. Amanye amagama akakhulunywa. uCreature njengoba ninonke lapha eCimex uyakhona ukubona. Ubani? uCreature. It's impossible. Anibonani? Unokumbona uya ku legal visit. Uyambona uma uya ku legal visit? Yes, only that, yeah. It's impossible ukuthi umbone. Angithi mina I'm awaiting trial and then he's sentenced. Okay. Yes. So yabona ukuthi nalo umnikazi wemetro mawungamveza igama lakhe angeke kwenze next ngoba ngeke khona ukukuthola. That thing is easy. You can check it on Google and check the